Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu. Ubaba wethu osezulwini. uNkulunkulu munye, akekho omunye ngaphandle kwakhe. Oyinkosi yamakhosi wonke amancane umhlaba, kodwa yena uyinkosi yamakhosi. Zothanda ukubingelela bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Ngibingelele nabo bonke abalalele lelizwi njengamanje. Ngizothi ngiyacela kini nonke abanamabhayibheli efonini bavula ifoni, abanamabhayibheli ama-hard cover bathathe wona njengamanje noma yikephi lapho ababeke khona. Siza ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina singabantu bakhe esidalile emhlabeni. Sovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi phezu kwempilo zethu. Baba, inkazimulo yakho mayibonakaliswe kithina sisemhlabeni ngezwi lakho. Sikunika udumo wena wedwa, ngoba wena udumo lukufanele. Intando yakho ize yenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Baba kuyiphambeko zethu, kuze nathi sibathethelele laba abasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa usisindise kokubi nasesandleni somlindi. Namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Sheshisa mzalwane, uthathe iBhayibheli lakho nawe lalele. Ungagcini ngokulalela, zibonele nawe ukuthi lithini izwi elingcwele kuwena uphile emhlabeni kulesikhathi samanje. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu la uZondi Nondaba. Sanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sicela ukuthula kuyo, siphakamisa ukubonga, silinika udumo igama kaNkulunkulu elingcwele. Amen. Sibonga amandla kaNkulunkulu ukuthi asinike ukuphila kukho konke sidlula kona empilweni zethu. uNkulunkulu ungumholi, uyena owazi konke. Asiziphathele ukuphila kwethu. Imicabango ungayicabangela, uthathe izinqumo, kodwa ukuphila kwakho kulele ezandleni zomdali. Amen. Namanje bazalwane sidlulisa ukubonga uNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu ongenamphelezeli, uNkulunkulu ongenamhlangabezi, owakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe ngaphandle komlekeleli. Yes, Father. OkunguNkulunkulu ongumqali, ongumgcini. Igama lakhe linguKristu. UnguJehova, ungunguye, ungu-Alpha, ungu-Omega. Yena umnini mandla wonke, ophezu konke. Sibingelela bonke abazalwane nabantu abasemzimbeni kaKristu, nabantu abazonda iqiniso lezitha zikaNkulunkulu, abazonda izwi lenkosi ngokuzimisela. Sithi intando kaNkulunkulu mayenzeke emhlabeni njengasezulwini, ngoba konke okwenzayo kwenza ngentando kaNkulunkulu. Uma engasafuni uzokuphuca lo mphefumulo lo nawo. Amen. Konke lokho uzitshela ukuthi unakho uzokuthatha uNkulunkulu wena ukushiye konke ngemumva. Yonke imicabango yomuntu, haleluya haleluya, yonke imicabango yomuntu nama plans, inhlelo anazo, uma efa zonke ziyama. Amen. Amen. So inhlelo zakho uma zingaphathelene nokungena izulu nokusindiswa, usenkingeni. Ngoba yena lo oseyinhlelweni zokungena ezincwadini engcwele noseyinhlelweni zokuthola insindiso, inhlelo zakhe ziyaqhubeka nangale.
uma efa. Hallelujah, glory to God. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti abathumela ubaphathisa izwi. Sibonga noAbrahama kuNkulunkulu ukuthi athembeke ngezwi aze abe isibonelo kulesikhathi samanje namhlanje. Sibonga uIsaac ngokuthi naye abe isibonelo kuNkulunkulu. Siyambonga egameni likaJesu Kristu. Sibonge uJakobe ukuthi angafani nomfowabo uEsawu kodwa agcine izwi likaNkulunkulu, ahambe ayofunda afundele ukuthi agcine imiyalo kaNkulunkulu. Lezikole lezi ezikhona manje zokufundela izwi, labantu abashumayela ngezwi, abashumayela ngendlela ethandwa yibona, hayi ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, abangashumayeli ukuthi abantu baphenduke ezonweni zabo. Amen. Abashumayela iBhayibheli njengenganekwane, labo bantu umkomelo wabo sebewutholile. Yes Lord. Asikho isikole esokunika iqualification noma amaphepha sikamoya engcwele. No. Amen. Umoya engcwele uthi ngiyobanika isiphiwo sikamoya engcwele labo abalandela imiyalelo yami. Simple and straight, kuqondile kanjalo. And iqondile indlela yakhona ukulandela yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini njengoba uNkulunkulu eshilo. Amen. Sibonge abapostoli bakaJesu Kristu abafundisa imfundiso yokuthi bashumayele ivangeli lokusindiswa abantu baphenduke ezonweni zabo. Ngoba iBhayibheli likhuluma ngongafuni ukulalela kwabantu, bengafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu, abantu bengafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, benza intando yabo, abantu bengafuni ukulandela imiyalelo kaNkulunkulu. Ngikhuluma nje ngisho nabafundisi impela imbala bamabandla amaningi akhona njengoba sekuthiwa sekunezinkolo. Amen. But iBhayibheli lithi inkolo yinye. Amen. uNkulunkulu munye. Amen. Umoya oyingcwele munye. Umbhaphathiso munye. So uma sesinezinkolo ezeqile ku500, ngabe lezo inkolo zisakhuluma ngaloNkulunkulu munye nemiyalelo le ayishilo encwadini njengoba injalo, esibonga ngayo abapostoli abayigcina nezinhlupheko abazithwala ngenxa yevangeli likaNkulunkulu. Konke esikwenzayo njengoba simlana asikwenzeli ukuthi nisithande, kodwa senzele ukunikhuthaza nokunivuselela nokuvusa labo abalele, nokuqaqa labo ababoshiwe beboshwe ebumnyameni, nokususa nokuvula amehlo alabo abangakwazi ukubona iqiniso nalabo abanenkani. Ingakho simla sishumayela leli vangeli. Asilishumayele levangeli ngoba naku sifuna ukubukwa. Amen. Abafuna ukubukwa sokutshela ngabo. Namanje nake siyasukuma nokubonga kukho konke. Emandleni kaNkulunkulu nakho konke siyamdumisa, siyambonga ngamandla akhe nangokusinika impilo. Amen. Kuze kube phakade. Amen. Amen. Ngiphe incwadi kaTimotheyu yesibili, isahluko sesithathu, kusukela kuverse 1. Bathanda ukubukwa, bathanda ukuzenzela, bathanda abafune ukutshelwa, abafune ukuboniswa, bazithemba bona, bayazizwa, bazizwa bephelele, beholwa inkanuko, kodwa yonke into abayenzayo bayayikopela. Yonke into abayenzayo bayakopelana. Ngoba yini ke? Benza izinkanuko zenyama. Amen. Isincwadi ophila noma olungileyo uphila ngokukholwa. Isincwadi ukukholwa
kuqhamuka ngokuzwa. Uzwani na? Uzwa izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ilona eliletha ukusindisa nokuphila okuphakade. Hallelujah, glory to God. Amen. Ongibe. Incwadi yesibili kuTimotheyu. Incwadi yesibili kuTimotheyu. Isahluko sesithathu. Ivesi lokuqala. Yes sir. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Nayo ke indaba. Ithi incwadi kepha nakho kumele ukwazi ukuthi ezikhathini zokugcina sikuzona lezo zikhathi manje. Amen. Kuzokuba khona izikhathi ezinzima. Amen. Lapho abantu bezobe bezenzela umathanda. Benzana abantu, right? Amen. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Yabona iBhayibheli, into engiyithanda ngeBhayibheli alikhulumi ngokuthi uhlobo luni labantu. Amen. Ngoba liyachaza futhi nalo iBhayibheli njengoba linobufakazi ophelele ukuthi sonke singakababa oyedwa, singokababa oyedwa, uAdam. Amen. Umhlophe, ubrown, umnyama, unsundu, uyellow, uorange, upink. Munye ubaba, linye igazi, Amen. yinye inyama, Yes, konke Lord. kunye, Yes, uyabo? Lord. Kodwa siphindaphindekile thina, Amen. kodwa sinyama eyodwa. Amen. Ngoba usika iChina phuma igazi Amen. elifana nelami. Amen. Usika India, usika umlungu, Amen. kuphuma the same blood. Amen. So awunakuzilandulela uthi iBhayibheli lafika nobani noma iBhayibheli labhalwa ubani. Angikhathalele lokho. Yes, Lord. Ngikhathalele umthetho iBhayibheli eluphethe Yes, Lord. ukuze lisindise umphefumulo wami ekubhujisweni. Amen. Ibuke impilo ephilayo nempilo kuyiphila before nempilo ebiphilwa ngaphambilini uyiqhathanise. Uyazibonela, hallelujah, glory to God, ukuthi zonke izinto ziyashintsha. Amen. Izinto ziba worse. Amen. Ngoba yini sekunabakhohlisi abaningi before ufike lapho kuyona le chapter le hambe verse chapter 13. I mean verse 13. Amen. Kepha abantu ababi Ithi kepha abantu ababi nabakhohlisi nabantu abakhohlisayo baza kuqhubekela bazokwanda phambili. baqhubekele phambili ebubini usho ukuthi into engeke iziphele. Amen. Amen. Ukulunga kwabantu nokuhleleka kwabantu Amen. bekuyinto ebikhona noma abantu bebephumile endleleni besaqhubeka behlabela amadlozi behamba izinyanga. Amen. Kukhona izangoma ukonakala vele lokho bese kukhona. Amen. Okwes kwase kufika imithetho efika nemoya vele ezo-eda ngoba uNkulunkulu wayeshilo ukuthi uma ningafuni Amen. noma uma ningahambi ngemiyalelo yami ngiyakunilethela izinhlupheko Amen. neziqalekiso ekuyizona eziyoba isiphetho somhlaba ngokuba isilo usathane Amen. uzonibusa ngenxa yokungathandi iqiniso. Noma esefika uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ngokomoya Amen. Ngibonifele zona enzeni. uyantshela ukuthi ngiyindlela, Amen. ngiyiqiniso nokuphila. Kodwa ngoba nifuna ukuzwa niza kufela Amen. ezonweni zenu, Amen. niza kufela emanyaleni. Yes, Lord. Yingakho manje izingane sezinamalungelo azibulalayo. Unelungelo lokuthi uyongena eklabhini uphuze utshwala. Amen. Yini especial ngotshwala?
izinto eziletha inkanuko nezifo. Amen. Olele kulingweni. Nasebhujisweni Yonke leyo mpilo leyo ikulahlekisela ngokuphila okuphakade. Amen. Ngesikhathi uthi wena udla ubusha bakho. Ngokuba yini ithini incwadi? Incwadi kaTimothy yokuqala esahluko sesine. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Abanye bayakuhlubuka Ekukholweni baphume benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. beletha imimoya edukisayo nezimfundiso zamadimoni. Amen. Lalela hleli iqiniso. Amen. Ukufunda kubalekile uma uzofundela ukuthi uthole umsebenzi. Amen. Uphile ngoba izikhathi sezishintshile. Qale abantu bephila ngokuthi basebenze ngezandla zabo bezakhela beshintshana ngezinto abazidayisayo befuya. Manje itechnology sikhulile. Abantu sekumele bathole isitifiketi ukuze uthole umsebenzi. Mase ke uhambe esikoleni. Esikoleni kufundiswa ngezinto eziphambene nokulunga. Kufundiswa ngamalungelo akhipha abantu ekulungeni nasekulazini eqiniso. IBhayibheli selivalelwa ngaphandle alisanakwa. Kodwa abantu emlomeni yabo uNkulunkulu akapheli. Bathatha amavesi eBhayibhelini ajabulisa izinhliziyo zabo bawasebenzise. So uma uhamba esikoleni uyotshela ukuthi esikoleni unelungelo lokuthi wena ukhiphe isisu. Amen. Unelungelo lokuthi wena uma usuna 21 years usungalenza ucansi. Unelungelo lokuthi wena uma usuna 16 17 years usungaba isitabane. Unelungelo lokuthi ujole ucelebrate iValentine. Ingane zesikole ziyaswenkiswa. Zithenga imbali, zinikana imbali. Amen. Zifundiswa ubufebe. Ingane sezibhizi kuma internet nakuma social media. Kunokufocusa ezincwadini ukuze umuntu aphase aqhubeke nempilo. Ngokuba yini iqiniso alisekho kubantu. Ubulungiswa abusekho emphakathini. And iBhayibheli alishintshi. Wonke umuntu ofuna ubulungiswa nokufuna ukubaqotho ngeke uze ube qotho emehlweni akho ngokwakho wedwa. Ngoba uzokwenza izinto ezifuna wena nezijabulisa inhliziyo yakho. Kodwa lokho kujabulisa uNkulunkulu ungakwenzi. Ngoba yini ufuna ubaqotho ulunge emehlweni akho kuphela. Ingakho abantu abaningi bengayithandi le ntshumayelo le. Ngoba ibatshela ukuthi bayizoni ngokungafuni ukulalela imiyalelo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Ithini incwadi kaTimotheyu? Kepha yazini lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo nabathanda imali. Abantu bazuba ngabantu, angizwa ngithi umuntu ufuna ukulunga emehlweni akhe, azijabulise. Yena ngokwakhe abe muhle, aphelele emehlweni akhe, athi ngilungile mina. Ngiright mina. Ngiyabathanda abantu. Ngiyaphana mina. Kodwa manje wena uyafeba. And uNkulunkulu akahambisane nefebe. Wena uyazithanda kakhulu. Usebenzela ukuthi nje ubukeke kahle. Babona abantu ukuthi usandile uyasipana manje. Uyabonakala ufaka ama chains, ufaka amateka abizayo, une collection yempahla zogqoka.
ufuna ukubonakala emphakathini nezingane ezigcwale ngaye. Amen. Yabona ngisho ilanguage ekhulunywayo ekhombisa kona ukuthi abantu ba weak, ukuba qotho akukho. Nihamba amasonto nigqoke niyoswenta emasontweni. Nifaka ama-perfume abizayo ukuze mengingena wena bonke abantu baphenduke babone ukuthi awusefikile uMasandi. Uphume lapho khona, uphume esontweni, uphume u-empty. Amen. Ungena u-empty, uphume u-empty. Ngokuba yini? Akukho baqotho esontweni. iBhayibheli niyaliphatha mahala. Amen. Anilandeli, anigcini imiyalelo, anilandeli imiyalelo, aniyazi imiyalelo, niyayazi imiyalelo, niyayibalekela imiyalelo ngoba nifuna ukwenza izinkanuko. Ngabazithandayo Uzithanda kakhulu ngaphezulu kwaNkulunkulu. nabathanda imali Uthanda imali ngaphezulu kwaNkulunkulu. nabazigabisayo. Angifuni wajahe wonke, lidlodwa igama kufanele sihlale bese sihlekize. Amen. Ngoba siwasho wonke bazongaqondi ukuthi ke umhlobo ukuthanda imali. Kufanele sibazi ukuthi yini ukuthanda imali, yini ukuzithanda wena kakhulu. Amen. Thenga impahla zokugqoka uyazihlobisa. Uzihlobisela ukuthi uhambe uyodaka utshwala, ulale namantombazane, uqhubha izinga lokufebe nenkanuko. Yes Lord. Wona umuntu esifazane uyazithanda kakhulu ngale ndlela ukuthi wena uyazipenda. Faka i-makeup. Uqedwe uhambe emgaqweni uwahle wenyuka. Ayikho into ehlele wenyuka, ufuna ukubukwa ngoba uzithanda wena kakhulu. Mase bokwalokho uyafeba ngomzimba wakho ngoba ufuna ukusebenza. Izinto vele lezi nizibuka kuma movie nakuma TV shows, abantu besifazane begqoka impahla ezincane befaka amapenda o-makeup bezenza o-Jezebel. Amen. Amen. Behle benyuke emgaqweni bemiswa yimoto babe omahosha. Uphilela ukulala nawo wonke lamadoda ngenxa ukuthi wena ufuna ukuthenga i-makeup, uthenga impahla ezincane. Wahle wenyuke emgaqweni udoba ama-tattoo. Amen. Thenga ifoni, Amen. shintsha amafoni, awusebenzi, shintsha amafoni. Amen. Wonke amafoni amasha, ama-model amasha, ama-models amasha amafoni uba nayo kodwa usebenzi. Amen. Uzithanda wena kakhulu ukuthi udayisa ngomzimba wakho. Ujola no-taxi man, ujola no-driver wemoto encane, ujola no-driver webhasi, ujola no-driver we-truck. Wisifebe. Amen. Ubhizi lapha ka-Instagram noma ka-Facebook. Uyashutha. Usebenzisa wonke ama-filter. Amen. Ukuze ubuke ngathi umuhle ngoba wanelisekile, uzithanda wena kakhulu. Thatha ama-selfie kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga. Ngoba unamsebenzi, usuzinikele ekufebeni. Amen. Wisifebe ngokufeba ku-social media. Amen. Mase uqedwe uthatha iBhayibheli usuze esontweni uyakholwa. Ukholwa kanjani? Ekubeni ugqoke ngendlela engahlelekile kodwa iBhayibheli umuntu wesifazane kufanele agqoke ngendlela ehloniphekile ekhombisa ukuzithoba. Angafaki ucwebe, angafaki i-makeup, angafaki inwele zokufakelwa. Amen. Nina bafana nizithanda ngaphezulu kukaNkulunkulu. Yes Lord. Usathane useliluthile, thanda imali kakhulu. Amen. Ungenza noma ngabe yini ukuze ube nemali. Amen. Umfana desimazi straight aphenduka isitabane ngenxa ukuthi ufuna imali. Amen. Azinikele emphakathini wezitabane. Bamnapha zisekwenja. Beloko bekufaka emotweni bekugcwelisa isihlalo semoto. Amen. Uloko wehla wenyuka la uyivesela uhlobisile. Amen. Badilize bafaka omunye. Impilo ephilwayo manje ngenxa yokuzithanda kakhulu nokuthanda imali nokuthanda izinto. Uthi umfana unengane
kodwa manje uma uzibuka esifubeni uthi uzizwa ngathi uyintombazane. Kukuphi ukumthanda uNkulunkulu? Amen. Kukuphi ukumesaba uNkulunkulu? Ithini? Nabazigabisayo Bayaziqhenya kakhulu. Usebenzela njengoba uthanda imali, usebenzela ukuthi bese unemali ubukwe. Ufuna ukubukwa. Usebenze kini kuyahlushekwa. Amen. Uhlala emjondolo kodwa usebenzela ukuhamba ngegalofu. Amen. Ulala ekitchen, ulala kusofa. Amen. Kodwa usebenzela ukuthi ugqoke iLouis Vuitton. Amen. Yes, Lord. Ngokuba nithanda izinto eziphathekayo nezinto ezinhle. Bull. Ngokuba mawuhleli lapha kusofa kini ubuka iTV, ubuka nama Black Americans ekukhohlisa ukuthi fanele ubukeke kanjani. Amen. Mase lokho nikhuluma la nihamba nabangani benu nihlala emakhoneni, nikhuluma inhlamba nizenza ama Black Americans. Ngoba yini nilahlekelwe isimilo nalahlekelwa ubuwena. uSathane ukusebenzile wakubulala. Yizona izikhathi zokugcina lezi. Lapho kungena inkinga ukuthi wena mfana umithi isingane eziwu4 ngesikhathi esisodwa ungasebenzi. Uphinde uhambe uyobamba inkunzi, uphinde uhambe uyogembula. Hleze niphethe amathikithi nibhekele abadlali bebhola begijima lapha. Udlala ilotho. Hambe lapha kwincwadi yaJeremiah ubuye la. Chapter 17 verse 11. Yonke lento eniyenzayo yokufuna indebo ngendlela engafanele. Uthini uNkulunkulu ngayo? Incwadi kaJeremiah isahluko 17 verse 11. Intendele efukamele amaqanda ingazalanga. Ayizalanga lalela. Awusebenzanga. Intendele efukamela ingazalanga. Awusebenzanga. Unjalo owenza ingcebo ngokungalungi. Awusebenzanga, uthatha ithikithi lelotho. Amen. Iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe. Uthatha ithikithi lelotho. Uthikhi inamba. Bakunika ithikithi, ukuthikhi inamba. Ukuze uzoqagela. Amen. Uphenduka isigqila saloyo nto mihla yonke yokuphila kwakho. Amen. Uphilela ukugembula. Uhambe uyohlala eCasino. Amen. Mosha imali kuphela imindeni iphele ngenxa yokuthi ubulungiswa abukho. Nayo leyo ngcebo leyo mawuyithola ithini incwadi? Abe isiwula ngasekugcineni. Hlehla. Unjalo owenza ingcebo ngokungalungi. Uma wenza ingcebo ngokungalungi ufana nentendele efukamela ingazalanga. Ufukamela ungazalanga uhleli. Amen. Amen. Ubuka iTV, ubuka inamba lapha mawudliwe ubamba ikhanda. Amen. Uthi uNkulunkulu ngicela ungisize. Kodwa usebenzanga ufuna nje yonke usathana uyemsebenzisa. Bathatha imali yenu, bathathe banika imali encane benzela ukuthi uyokubuya. Amen. Ubisigqila. Amen. Uphela umndeni uzohamba uyongena kwamashonisa. Yes, Lord. Hlukane phakathi umndeni. Izingane ezikhulu ezingenababa, izingane ezikhulu ezingenamama. Ubaba mesebulawa istress ahamba ayohlala etshwaleni. Ngenxa yokuthi wadayisa imoto, wadayisa umuzi, wahlukanisa nomfazi ozodayisa ngishiringi. Amen. Ngenxa nje ufuna ukugembula. Ingcebo yakho oyisebenzele ngokuqagela. Amen. Iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe. Uyothi mawufa kuyophela kanjalo ngakho. Mase uyahamba esihogweni ngokuba uthanda izinto ezo-shortcut. Abe isiwula ngasekugcineni. Uphenduka isilima ngasekugcineni. Amen. Ngenxa ukuthi uthanda izinto ezisheshayo.
Thanda imali kakhulu. Uzithanda wena kakhulu ngaphezulu kwaNkulunkulu. Thanda imali ngalendlela yokuthi uzohamba uyokwenza iplan yokuthi uzoqamba kanjani amanga ukuze abantu bakunike imali. Thanda imali kakhulu ukuthi uthatha iBhayibheli uhambe emaphambi kwabantu uqamba amanga ngeBhayibheli. Mase bungitshela ukuthi umuntu ulungile wonke umuntu ufuna khona ngendlela athanda ngayo. Ayikho lonto amanyala lonto phambi kwaNkulunkulu. Bonke abantu abaphatha iBhayibheli nababiza ngegama likaNkulunkulu abathi bangabaNkulunkulu. Amen. Abathi basemzimbeni bahamba ngayo yonke imibhalo ebhalwe laphansi. Uyahlonipha umzimba wakho ngoba uyithempeli laNkulunkulu. Uyalisaba izwi likaNkulunkulu, uyalilandela izwi likaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu akuyele ngayo ukuthi yenza ngayo. Awenzi ngendlela efuna wena. Amen. Awenzi ngendlela efuna. Yabona umuntu ophila ngokukholwa. Yes, Lord. Wenza intando kaNkulunkulu angikhathali noma ngabe kuthiwa kumzima kangakanani noma kukhulu kangakanani. Ithi yini ifuthi abazoyenza? Nabazindlayo. Abazidlayo, abantu abaziphakamisayo. Amen. Ngokuthi usuyasebenza, usufuna ukubukwa. Amen. Ufuna ukubonakala, uthenga imoto, ubhuti madlisa, ufuna kuziwe ngawe. Amen. Invite amantombazane, uhlezi unephathi endlini. Thenge zonke izidakamizwa. Awukwazi ukusiza abantu. Mawusiza umuntu kufanele kubonakala uthathe iselfie nomuntu omsizayo. Khona uzoposta ka social media. Ukuze ubonakale ngathi uyisikhokho. Wisibula. Isincwadi uma ukhona okwenzile isandla sakho sangakwesokunene singazi isandla sangasokhohlo usenzeni. Yes, Lord. Ngokuba konke okwenzayo ukwenzela udumo likaNkulunkulu. uNkulunkulu ubona konke. Waye ufuna ukubona izwe lonke wena. Mawukuthi uyakholwa. Esontweni kunabantu abazidlayo abathanda kuma phambili esontweni beloke besho ukuthi benzani bafuna ukuphakanyiswa. Ubona le ndaba nalo uma wenza izinto ngothando likaNkulunkulu. Amen. Akubalekile ukuthi wenzani. Ngokuba konke okwenzayo ukwenzela udumo likaNkulunkulu. Uyazi ukuthi umkomelo wakho ungaphambili. Yes, Lord. Kodwa labo abathanda ukwenza lezi zinto ukubukwa emhlabeni umkomelo wabo udle emhlabeni. Amen. Sebewutholile. Amen. Senivuzile umvuzo wenu wasemhlabeni okuthanda ukubukwa. Amen. Nokuthanda ukuzidla. Nabahlambalazayo. Hlambalazayo uthi ke uyakholwa. Uthi uyakholwa ngithi. Amen. Awuhambe kwincwadi yaseKorinte yesibili isahluko sika 5 verse 16. Ufuna lo ncwadi leyo. Amen. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesi5 verse 16. Yes sir. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu. Sorry ndozalana. Kanjalo thina asisayakwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Incwadi yabaseKorinte yesibili leyo. Amen. Isahluko sika 5 verse 16. Amen. Qhubeka. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Iqala phansi ngifuna uvule verse 16 before ufike la. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Kanjalo uma sokuKristu. Amen. Awusaziwa ngokwenyama. Hallelujah, glory to God. Uma sokuKristu. Amen. Zonke izinto ozenzayo Amen. Amen. ziyaqala ziyashabalala.
ukufebe, ukuphuza, ukudakwa, untshontsho, uqamba amanga, ukubulala, ukuphinga, ukungahloniphi, ukuhlambalaza, zonke lezo zinto ziyadlula. Ithini emva kwalokho? Nokuba besimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Manje uKristu usaziwa ngenkazimulo. Amen. You understand? Bebazi ngokwenyama, ababenayo abapostoli. You understand? Abakholwa yizwi ayeliphethe uJesu Kristu. So manje bayachaza ukuthi ke besimazi ngokwenyama, kodwa manje sesimazi ngokwamoya. Izwi simazi ngalo uKristu. Angimazi ngokwenyama uKristu. And angikhathalele umazi ngokwenyama. Ngoba sekufikile kwadlula lokho. Akekho umuntu onesithombe sika Kristu azange apause ashutha uKristu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. You understand? Azange apause ukushutha uKristu. So kanjalo uma umuntu ekuKristu. Hallelujah, glory to God. You understand? Angithi manje uma wena usemoyeni ngokuba manje angithi wayikhona kwenyama umzimba uthe mesefile uphenduka inkazimulo wavuka lo mzimba lowo washiya nezwi. Lelo manje ilona lo moya lowo oyizwi. Izwi lingumoya, umoya uyizwi, izwi lingumoya, umoya uyizwi. Izwi kufanele lihlale enyameni. Izwi kufanele ligwinywe inyama. Izwi umoya engcwele ukuze uphile kumina kufanele ngilandele imiyalelo esezwini. Izwi elele kuKristu. Hallelujah, glory to God. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo umuntu angikhulumi ngesilwane. Kanjalo umuntu uma ekuKristu. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Umuntu okuKristu uyisidalwa esisha. Umuntu okuKristu uyisidalwa esisha. Zonke izinto okwakuqala kudlulile. Yonke into yokuqala kudlulile. Yonke into yokuqala kudlulile. obukade ukwenza kudlulile. Uyaphuza kudlulile. Uyadakwa kudlulile. Uyafeba kudlulile. qamba amanga kudlulile. uyabulala kudlulile. konke kudlulile. konke kudlulile. awusabulali kudlulile. awusahlabela amadlozi kudlulile. awusagqoka impahla ezincane kudlulile. awuyifaki makeup kudlulile. awufaka skinny jean abaveza izinqa kudlulile. awutshephisi ibhlukwe kudlulile. awufaka ama chains kudlulile. awufaka amazinyo okufakelwa kudlulile. ngokuba wonke umuntu okuKristu. Hallelujah, glory to God. uyisidalwa. Hallelujah. Sidalwa esisha. Okokuqala kudlulile. Okwakuqala kudlulile. Bheka. Yes sir. Sekuvele okusha. Sekuvele okusha. Sekuvele okusha. Why kuvele okusha? Ngoba ngithe mina ke izwi lingenile enyameni. Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Langena izwi enyameni. Hallelujah. Laklina izwi inkanuko zenyama zenhliziyo. Zakuteza zakhipha yonke imkhubo yenzayo yokhohlakala ngezwi. Ngesigezo samanzi ngezwi. Do you understand? Hallelujah. Ugeziwe uphendukile wavuma uzwi isoni. Yes Lord. Ngoba izwi liphila kwena. Bheka sekuvele okusha. Sekuvele okusha ngoba manje umoya uzokhipha yonke okudala. Ubumnyama bezinto zobudala uletha bonke okusha. Ingakho manje kuwena sebekubona usabheli. Amen. Usukhipha amazinyo wakhipha nama chains. Yes Lord. Yes Lord. Awusanandaba noma Nike nazo zonke le mpahla ezibizayo. Yes Lord. Manje wonke into yenzayo uyenzela udumo lukaNkulunkulu. Yes Lord. Awusaphuzi awusatholakala emajointini. Awusaloku uthatha ama-selfie lokuphosta lapha ku-social media njengesifebe. Awusayifaki i-makeup, awusafaki ama-cake, awusayifaki into ezokufakelwa, awusayifaki iy'mpahla ezimbalabala ezingenamsebenzi ezikwenza ubukeke njengesifebe. Awusagqoki ama-tight uhambe emgaqweni abantu bele bekuhlela amahuthi. Uyisidalwa esisha manje. Why wena ususonke iminyaka ewu-20, iminyaka ewu-5, iminyaka ewu-6, iminyaka ewu-8, iminyaka ewu-12, iminyaka ewu-50, but still wena uyisidalwa esidalwa. Uyadakwa, uyaphuza, uyafeba, uhlabela amadlozi, uqamba amanga, awuhloniphi. Ingakho ingcwele bayahlambalaza. Do you understand?
bayahlambalaza. Amen. Yilapho abantu bayamazi uNkulunkulu ngomlomo kodwa ngokwemsebenzi bayamphika. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngoba benza izinkanuko zenyama. Yes, Lord. Baholwa inyama. Yes, Lord. Ngishilo ngathi mina nonke niyakopelana. Yeyizolo lonto leyo. Amen. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona. Awusaphileli wena. Awuphileli umngani wakho. Awuphileli uyizwe. Amen. Yekani ukopelana. Why uloke enganithiwa ke ungafisi. Yes, Lord. Yes, Lord. Wena ubona into ku-TV, i-TV ifundisa ukufisa. Yes, Lord. Ubona abantu behlala enyuka emgaqweni betshebhisa amabhlukwe na ubona ngazi ukuthi yona indlela elungile yokuphila it's cool. Yes, Lord. Mase uyayithatha nawe uyayenza le nto. Ubona abantu abafana beluka ku-TV bependa izinwele na ubona ngazi ukuthi lokho ku right. Usokubona kanjani isidalwa esisha uma kuukuthi lezi zinto zenzayo azidluli kodwa uthi uyakholwa awubhabhathiswanga awuphendukanga. Yes, Lord. Hlambalaza izwi kaNkulunkulu liphatha iBhayibheli liphatha ugwayi kodwa. Amen. Amen. Uphatha iBhayibheli uphinde uvule ubhiya kodwa. Amen. Uphatha iBhayibheli unana nabafana abahlukene kunana noBhayibheli phakathi liyakutshela hambe kwincwadi kaseKorinte incwadi eKorinte incwadi yokuqala ngifuna le incwadi yokuqala yaseKorinte chapter 6 verse 9 gijima noma hambe kule Efesu chapter 5 from verse 1 incwadi yaseEfesu chapter 5 from verse 1 because yona lezokhuluma ngqo ngale nto engifuna ukubatshela yona gijima baba chapter 5 verse 1 Amen. Chapter 5 verse 1. Hallelujah. Ngakho incwadi kwabase-Efesu isahluko 5. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sokuqala from verse 1. Ngakho yibani ngabalingisi. Imake angithi ngithembe labayakopela. Hallelujah, glory to God. Lalela. Niyakopela nibuka izinto ku TV, nibuka izinto ephakathini, nibuka izinto kuma celebrity, nibuka izinto kuma hip hop artists, nibuka izinto kuma actors, nibuka izinto phambi kwezitabane, nibuka zonke lezi zinto, niyazithatha lezi zinto niyazipractice. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Understand? Yima. Niyakopela. Amen. Ukopela umngani wakho, ukopela ishayini lakho. Amen. Wawukholwa. Amen. Mfundisi wafundisa ngeqiniso. Amen. Wakopela ngenxa ukuthi ke awusena umgogodla. Amen. Washintsha izwi lenkosi walenza la week washumela ngento engekho eBhayibhelini. Amen. Kopela. Wakopela Kwenza imali. ngoba nakufuna imali. Nzuzembi. Nina abantu besifazane manje nilahlekelwe isimilo ngoba abafundisi lemadoda amaphambi kwenu emasontweni aweek. Amen. Hallelujah, glory to God. Ingakho abantu besifazane bephenduka izifebe emasontweni. Iphendula ithi le ncwadi ke Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu. uyithi le ncwadi masibe ngabalingisi. Manje singabalingisi abalingisa. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Wonke umuntu othi uyakholwa. Amen. Wonke umuntu, hallelujah, glory to God. Wonke umuntu othi uyakholwa. Yes, Lord. Othi ukholwa kuKristu. Makalingise Makalingise uNkulunkulu njengomntwana. njengomntwana othandekayo. Yes, Lord. Why ulungisa uNicki Minaj? Amen. Wona bana why ulungisa uSomizi? Why ulungisa uNSC? Why ufuna ufana nabo? Why ufuna ufana noLil Wayne njengoba amathathu ebusweni? Lord. Uthi esontweni akho hip hop esontweni. Yes, Lord. Bona mahubo. Yes, Lord. Siyadumisa esontweni. Sidumisa uNkulunkulu. Amen. Asidumisa abantu besifazana, asidumisa utshwala, asidumisa imali. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. You understand? Asile emsebenzini. Asiselanga ukuzokwenza izinto zenyama. Nzuzembi. Silandela ngoba kuthiwa wonke umuntu okuKristu uyisidalwa esisha. Zonke izinto zidlulile. Hlala kule ncwadi kwamanje ngifuna ubatshele uqhubeka ufunde. Amen. Hallelujah. Yes sir. Nihambe othandweni. Kufanele uhambe othandweni. Uthando izwi kufanele ulifundiswe. Izwi linguthando. Uthando njengoba ngimdala ngikhuluma ngezwi, angikhulumi ngokuhlakanipha kwami.
ngifuna ukuqonda kuwena ngibuyisela endleleni yothando nihambe ngoba othandweni. amadimoni lawa agcwele kuwena lawa inheritayo lamadimoni lawa lokwabutha ku-TV emphakathini akwenza uzidweba ubuso uba ngazi ukuthi kuyi-fashion. Nihambe othandweni. Ngikubuyisela thina uhambe ngothando ngoba sikhipha lamadimoni anisebenzayo amadimoni lawa nenza ukuthi nifebe Njengalokho amadimoni Hallelujah. lawa nenza ukuthi nidakwe ningabi nasimilo nilale nifebe. Yes, Lord. Ithini? Njengalokho uKristu Hallelujah. wanithanda. Njengoba uKristu wasithanda umthanda kanjani uKristu? Amen. Uqamba amanga Amen. mfundisi umthanda kanjani uKristu? Ulale izingane zabafana. Yes, Lord. Mfundisi umthanda kanjani uKristu? Amen. Ungafundisi ngemfundiso yaseBhayibhelini. Yes, Lord. Wemama Amen. umthanda kanjani uKristu? Ushumayela Yes, Lord. umthanda kanjani uKristu? Nezindlela zokufakelwa Amen. umthanda kanjani uKristu? Yes, Lord. Namabhluku emntwesifazane nama-tight. Amen. Ithini incwadi? Nihambe othandweni. Fanele nihambe othandweni Njengalokho uKristu wanithanda. njengoba uKristu wasithanda Wazinikela ngenxa yethu. wazinikela ngenxa yethu. Nami ngimlana ngenza umsebenzi uKristu awenza ukuthi abatshele abantu iqiniso. Wazinikela ngenxa yethu. Siyalitshela iqiniso washiya izwi akashiyanga ukuthi ifa lokuthi abantu funa babe nemali. Wazinikela ngenxa yethu. Kukuphi leBhayibhelini ukuthi ke umfundisi kufuneke abe neprize akhokhelwa yona? Wazinikela ngenxa yethu. Neprize when iprize yakho iqala from 5,500 rand kuya phezulu. Amen. Isikalo sakho semali oyibizayo nje ula ko 500,000 uhamba ngemoto ebizayo. Mfundisi Amen. lala nezingane zasesontweni lala nabantu besifazane basesontweni. Mfundisi fundisani mfundisi. Fundisa ukufebe esontweni mfundisi. Amen. Gcwele ifebe esontweni. Gcwele idakwe esontweni. Amen. Ithini incwadi khona nje engifuna ifike khona. Amen. Nihambe othandweni. Hambe othandweni njengoba uKristu Wanithanda. wasithanda uKristu. Wazinikela ngenxa yethu. Wazinikela ngenxa yethu. Abe ngumnikelo. Wabethelwa uKristu ngenxa yethu. Wazinikela ngenxa yethu. Waba isihlabelo nomhlatshelo. ngenxa yethu. Abe yiphunga elimnandi. Ngenxa yethu, ngenxa yakho, ngenxa yami, ngenxa yawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Waba yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Yes, Lord. Ingakho incwadi ithi asizinikele enkosini sibe imhlatshelo sifane nezimvu ezakuhlatshwa sibe ngcwele okuyiyona into esingayenzela uNkulunkulu ukuthi sibe ngcwele. Ngakho yebani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Silingise uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Nihambe othandweni. Sihambe uma uhamba othandweni okusho ukuthi indlela leyo okumele uyihambe. Leyo ndlela leyo indlela yokuphila iyiqiniso ukuphila kwaphakade. Njengalokho uKristu wanithanda. Leyo ndlela leyo inguKristu. Wazinikela ngenxa yethu. Wazinikela ngenxa yethu. Abe ngumnikelo nomhlatshelo. Waba ngumnikelo ngomhlatshelo. Abe yiphunga elimnandi. Waba yiphunga. Uyiphunga kanjani elimnandi? Unuka utshwala. Yes, Lord. Uyiphunga elimnandi kanjani? Unuka ugwayi. Uyiphunga elimnandi kanjani uNkulunkulu uhamba uvula amathanga yonke indawo? Uyiphunga kamnandi kanjani uNkulunkulu wena uhamba ulala nabo bonke abantu besifazane ngaphandle komshado and futhi ke noma ushadile awunalo ilungelo lokuba nabafazi abathathu. Amen. Indoda umfazi wayo munye. Amen. Amen. Abahlukanisile Amen. bahlala bengashadile. Amen. Abayi kozinikela kwabanye abantu Amen. ngokuba laba abazibophezela kubona basaphila. Amen. Uyiphunga elimnandi kanjani wena ungayenzi intando kaNkulunkulu? Yes, Lord. Mfundisi uyiphunga elimnandi kanjani ungashumayela igospel? Wena sitabane uyiphunga elimnandi kanjani uNkulunkulu? Amen. uNkulunkulu ethi ke itabane wazishisa eSodoma naseGomora. Amen. Ethi itabane ngeke zilibone izulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Kepha ubufebe. Kepha Ubufebe. ubufebe
nakho konke ukungcola, ubufebe, nakho konke ubungcola, ubufebe, nakho konke ukungcola, ubufebe nakho konke ukungcola, noma isangabe, noma isangabe inkanuko, makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. zonke lezi zinto lezi abantu abangcwele ezingafunakali phakathi kwabo, Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. ubufebe, ukungcola, ukungalungi, isangabe Makungaphathwa akungatholakali phakathi kwabantu abangcwele. Amen. Ingakho ithi incwadi ngale abantu bawaphenduka abahlambalazi. Amen. Izwi lenkosi liyahlambalazwa ngenxa yenu. Nina abantu abaphatha iBhayibheli, abanamabandla amaningi anamagama asingawazi ukuthi asho ukuthini. Abanye baze bashintshe bafuna ukuthi ibandla labo libizwe ngebandla labangcwele, kodwa manje still bafuye ukungcola, bafuye ukuthakatha emabandleni abo. Umfundisi ungumbulali, uhleli nje sasikhundla ngoba nako wabulala omunye umfundisi. Yes, Lord. Yes, Lord. Umfundisi uweak, unikela ibandla kumfazi wakhe, ibandla sekwela kaShembe. Yes, Lord. Ngoba nakuthi umprofeti oqala wesiNyongunkulunkulu kusho manje bonke labanye sekwaba abaprofeti Amen. bakaShembe. Umbona ngani ukuthi ukukhohlakala lokho? Niluthiwe, niluthwa amadoda nje agqokisa impahla ezinkulu azimboze, ashayekazi ukuthi awu uNkulunkulu. Amen. Abantu laba bayafa, amathuna abagcwele umhlaba. Amen. Mina ngiphethe izwi likaKristu owafa wavuka ngosuku lesithathu. Yes, Lord. Yes, Lord. Do you understand? Yes, Lord. Sesevukile, inkazimulo yakhe yabonakala kwatholakala ubufakazi. Amen. Wasekhushulelwa phezulu, yavela khona. Amen. Amen. Uzongitshela ukuthi uNkulunkulu uShembe uNkulunkulu. Amen. Kodwa manje wafa, bonke abaprofeti bakhona labethiwa bakhona, bonke bayafa. Amathuna agcwele imizimba yabo igcwele izimpethu emathuneni, seziyaphenduka isivundo. Amen. Wabonakaliswa enyameni, Owabonakaliswa enyameni, walungisiswa emoyeni, walungisiswa emoyeni, wabonwa izingelosi, wabonwa izingilosi, washunyayelwa siyamshumayela manje. wakholekwa ezweni, Bakholwa abantu ezweni babhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. waphakanyiselwa enkazimulweni. Wasekhushulelwa phezulu emva kokuthi esavukile ekufeni. Incwadi yokuqala kaTimothi, Incwadi yokuqala kaTimothi, isahluko isahluko sesithathu, verse 16. verse 16. You understand? Hallelujah. So manje na-ke uma kuwukuthi-ke nithi niyakholwa, niyahlambalaza izwi lenkosi, uma ningafundisi ngemfundiso yeBhayibheli, akekho umuntu okholwayo izwi lenkosi ozokwenza izinto eziphathelane nolufebe, ukufeba ngokwenyama, ukufeba ngokomoya. Yes, Lord. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola, noma isangabe, Nakho isangabe makungaphathwa ngegama phakathi kwenu. akungaphathwa nangegama, okusho ukuthi into engafunakali itholakale. Njengokuba kufanele abangcwele. Wena wayibhala iclub ebusuku, uyozijuxuza lapha nempahla ezincane, nezikeke eziveza izinga, Amen. namabhuza ayofika le emadolweni Yes, Lord. njengomahosha. Amen. Nehlazo, Uphinde uvuke inehlazo ukuhlambalaza mase uyavuka sibonile uvuka ufike uhambe wehle emotweni uphalaza sibe ngasakwazi ngisho ukufukula ngendlela odakwe ngayo. Windoda umuntu wesilisa umuntu wesifazane niyadakwa nize nilalane khona emaklabhini. Nilalane phakathi emaklabhini. Uyavuka ngesonto ekseni uthi uyesontweni uthathe iBhayibheli. Amen. Nehlazo, Kuyihlazo lokho nihlambalaza izwi ngokuba niphile emanyeleni. Mase nihambe niphathe iBhayibheli. iBhayibheli linto ehlonipheke kabi. Umuntu mangibona ngiphethe iBhayibheli emgaqweni bonke bangibiza ngopastor. Amen. Oh pastor pray for me. Amen. Ngabajikela ngathi mina hey. Amen. Angeke ngithandazele umuntu ongafuni ukukholwa. Amen. Mengithandazela fanele ukukholwe. You understand? Fanele ukukholwe ukuthi lento engithandazela yona iyona futhi uyalandela nawe lento ngoba uJesu Kristu ngesikhathi ezothandazela sithandazela abapostoli bakhe nabafundi bakhe wathandazela abantu bonke azangathandazela izwe. Amen. So uma sicela enkosini sidelela bona laba abakholwayo Amen. ukuthi baqhubeke ingilosi zikaNkulunkulu zibagade zibashape zibaholele endleleni efanele ngoba yini balifuna iqiniso
uma ngizothandazela umuntu lapha yana hijakamizwa lo muntu ufuna izwi qala ngimtshela ukuthi before kuthandazele lithi izwi lele ngiliphethe lana ke umuntu ongolile akafanele ukuba phambi kwaNkulunkulu so kufanele izwi liclean ulikshintshe likubhabhathise Lenduka. uphenduke so sengizokuthatha manje ngiyokhuleka nawe so ukhuleka ngokuqonda ngoba uyazi uma ukhuleka enkosini ukhuleka ukuthini Uzothini? usuyazi nawe manje ukuthi usuyakwazi ukuthi okay ngithi baba wethu osezulwini mali ngigcwelise igama lakho ngiyamsaba manje uNkulunkulu angivele ngiloko ethi ngizothandazela nombani angibeki izandla zami kubantu nombani Amen. Amen. ngoba yini abantu bacabanga ukuthi i-Jacken House indaba yokubeka izandla indaba yokuthandazela abantu funeka uqale ulithole izwi uligwinye izwi lihlale ngaphakathi izwi limile izwi ngaphakathi izithelo ezifanele Hlambululo. uhlambuluka uphenduke bese uyabhabhathisa uthethelelwe izono Ungcweliso. bese ke uyathandazelwa uma umuntu umzalwane omunye osemzimbeni ethi ucela ukuthandazelwa ngisukuma ngishesha ngimcelela enkosini why ngoba yini usemzimbeni ngiyazi ukuthi yini efuna enkosini uyazi yini ukuthi ayini ayicelela umkhuleko ngoba sikhuluma izwi elilodwa sikumoya munye sikamzimbeni munye Hallelujah. inkolo yinye Hallelujah. you understand so indaba yokuhlambalaza leyo kuhlambalaza izwi kufanele niyeke and indlela yokuyiyeka ukuthi nibuyele kwigospel yangempela ithini incwadi Nokubheda izwa ke izwi incwadi ithini nokulawula. Hallelujah. ukubheda nokulawula Yes Lord. Okuyizinto ezingafanele. ukubheda nokulawula Okuyizinto ezingafanele. Kepha kunalokho makube ngokubonga. kufanele abantu ngiyakho ngithi mina mawuze enkosini awuzele enkosini uzofuna imali iyakwazi lokho ukuthi ayidinga imali awuzela ngizocela ukudla yazi udinga ukudla awuzela ngizocela impahla zokugqoka nodumo ukuthi ufuna ukuwina award izokufaka lezulwini award uzothi masiwine award uhambe celebrate club lophuza utshwala ulale namantombazane nisheke lapha nehlane nyuka benyuza Kube kubule. Hallelujah. feza inkanuko zenyama zikhohlakala indini ikhohlakele lalela buyela ngale ncwadi yaTimotheyu bahlambalaza izwi lenkosi lehlanjalazwa kanjalo Amen. Amen. Incwadi yesibili kaTimotheyu. incwadi yesibili kaTimotheyu sashiwo sesithathu soqhubeka verse 2. verse 2 Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo bayazithanda abantu nabathanda imali bathanda imali kakhulu nabazigabisayo kunoNkulunkulu bathanda kakhulu imali kunoNkulunkulu ukuze bazigabise babonakala ukuba nemali bathenga imoto enhlobonhlobo zezimoto abasizi ngalutho le moto yakhe kahle iginqe ushayise naso udako utshwala nanamantombazane nishaka ubona ufike lapha abantu sebefile sekuvela amabele ngaphandle nabazindlayo file umuntu lapha emgaqweni manje ethe juxuzwa bemtshela kuba ukuthi hey phuma lapho yes phuma kuleyo mpilo yes Lord Chayi bazali babhora abantu asikendi nje ukuthi I'm still young and fresh ngisafuna ukudla ukufana kokudla impethu zikuhle ungamazi uNkulunkulu ufaka ngonaphakade ngoba ukhethe izinto zomhlaba ujabulisa inyama waphula umthetho kaNkulunkulu nabahlambalazayo hlambalaze izwi lenkosi khona unjalo ngoba naku nemoto nemali eningi uhambe uyonikela esontweni utshela ukuthi wenza ifavor uNkulunkulu sekubusisile uluthekile wisibula konke lokho kuyizeleze ngokuba uma ufunga amazwi uNkulunkulu ungazange uyilandele imiyalelo yakhe ngoba phela ke uma ulandela imiyalelo kaNkulunkulu ubungeke uzuthome ngemali yakho ubuzokwakha ngisho indawo lokuhlala khona izintandane ubaphudla wenze ngokujumisa uNkulunkulu ngale mali yakho kodwa le mali yakho ufuna uqala uyithole uthenga imoto eziningi izimoto uhambe uyobonakala emaclubini wenza ama-party uyacelebrate uhamba namantombazana ahlukahlukene nabangalaleliyo funa ukuzwa angithi ngiyakutshela ugilingana nemoto nje ngoba awufuni ukuzwa ayikho enye igospel engcono kunale ephuma laphansi ekutshela ukuthi ziqoqe landela imiyalelo kaNkulunkulu dumisa uNkulunkulu ngakho konke
udumo ngolwakhe. Yes, Lord. Akulona olwami, akulona olwabright, akulona olwakho. Udumo lwaNkulunkulu. Amen. Angikhathali ukuthi ngoba umdlali webhola odumile, uyacula udumile, uya-actor udumile, noma ngabe uyini, noma uthi upresident. Akekho umuntu ofanele ukudunyiswa ngaphezu kwaNkulunkulu. Lithi asibahloniphe. Amen. Kodwa kusho ukuthi-ke sibadumise, Sibakhonze cha. Amen. ngikwenza isithixo. Amen. Ngithi mina ngibukela kubani? Angibukeli ngumuntu ngaphandle kwaKristu. Uyedwa umuntu engibukela kuyena, uKristu. Amen. Ngaphuma kulo mfucuza kubukela kubantu besikhohlisa besifundisa bathi ukufisa. Amen. Ngifisa ukufana nobani, ngifisa ukufana nobani. Amen. Nothisha esikoleni uloko ebuza ingane lo mbuzo wobulimi. Amen. Ufuna uma yini bese umdala? Amen. Yini oyifisayo? Uyibuza kanjani ingane uma uthi ufundisekile ngeBhayibheli uthisha? Uyibuza kanjani ingane ukuthi yini eyifisayo? iBhayibheli lithi ungafisi. Yes, Lord. Lithi iBhayibheli ungafisi into kamakhelwane wakho. Ngoba izona zinto ezibanga umhawu nenzondo. Amen. Eyenza lonto ukuthi ugcine sofisa umkaka kamfowenu, ufisa into kamfowenu noma umuzi noma imoto noma ngabe yini la naye uyifise. Yes, Lord. Uzuwena esonweni. Uplan ukuthi ungayithola kanjani, usathana angene. Nabangalaleli abazali. You understand? Udingeka nemoto nje, abazali baloko bekukhuza. Yes, Lord. Uze bayakugwaza nje, abazali kade bekukhuza. Ade bekukhuza abazali. Amen. Nabangabongiyo. Ugcwele ijele nje awufuni ukuzwa, abazali bayakukhuza. Amen. So uma manje izwi lenkosi elikhona la, Amen. niyalibalekele niyalwa. Indlela ukuthi nilwe ingoba naku ngifuna ukuzenzela inkanuko zenu. Yes, Lord. Anikwazi ukubonga ingathi incwadi abangabongiyo. Anibonge ukuthi umdali unakhile. Awubonge ukuthi umdali unika umsebenzi. Awubonge ukuthi umdali ukubusisile. Waze wakhula wamngaka. Azibonga amadimoni eMalathini. Ngibonga zonke izinto ezingenamsebenzi lezo uphume ngapha ne-award yakho ewinile. Ngiyabonga le-award, ngibonga uNkulunkulu. uNkulunkulu umbongela i-award. I-award. Namadlozi, hallelujah. Hlanganisa upende namanzi. Bonga nabantu bangakithi nabantu bakithi abangasekho abangibhekile. Ngiyazi uma lekhona ungibhekile, ngiyazi nobaba lekhona ungibhekile. Benge ngifike la ngaphandle kwamanje wengilosi yami. Hallelujah. Sibula. Ayikho lonto leyo. Uyedwa ofanele ukubongwa. Amen. Uyedwa ofanele ukudunyiswa. Amen. Jesu Kristu. Jesu Kristu. Uyinkosi. Owazidela, ezidelela uma wakho lo ongasekho emhlabeni. Amen. Esaphila uma wakho. Amen. Ezidelela bonke abantu abaphilayo. Ezidelela bonke abantu abafile. Amen. Hallelujah. Back 2:38. Uyedwa ufanele ukubongwa. Kristu Yes, Lord. kuphela. Amen. Kuphela. Incwadi yezenzo Mawubonga mina. sesibili. Ubonga uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ngiyabonga Amen. ngokuthi usilethele umpostoli uPawulu. Amen. uNkulunkulu ngiyabonga ngokuthi ungiphe umama. Amen. uNkulunkulu ngiyabonga ngokuthi ungifundisile indlela zakho. Amen. uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungiphile ukudla. Amen. uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi nginempahla zokugqoka. Amen. uNkulunkulu ngiyabonga ngamandla akho nangezibonakaliso zakho. Uzibonakalisa ukuba khona kwakho empilweni yami. Amen. uNkulunkulu ngiyakwesaba. uNkulunkulu ngiyakuyigcina imiyalelo yakho. uNkulunkulu ngiyohlala ezwini lakho. uNkulunkulu ngizoyihamba indlela haleluya ofuna ngihambe ngayo. Yes, Lord. Ukuba uNkulunkulu oyiqiniso, uNkulunkulu ongaqamba amanga, uNkulunkulu ongalenzi iphutha, uNkulunkulu obonelelayo, Thembekile ngaso sonke. thembekile. Hallelujah. Siyabonga mnene mandla wonke. Amen. Incwadi yezenzo Incwadi yezenzo, isahluko sesibili, isahluko sesibili, verse 37. verse 37. Sebekuzwa bahlabeka. Sebekuzwa Bahlabeka enhliziyweni. base behlabeka enhliziyweni.
bathi kuPetru base bethi kuPetru nakwabanye abapostoli, nakwabanye abapostoli, madoda madoda bazalwane, siyakwenza njani na? siyakwenza njani na? uPetru wayesethi uPetru, phendukani, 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 yilowo nalowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu, kukho ukuthethelelwa ukuze uthethelelwe izono zakho. khona niyakwamukeliswa Emva kwaloko uyobe sowamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu. Le ntshumayelo esishumayelayo isithembiso sakho sokuthi uma ulandela le myalelo ebhalwe phansi esengane zakho nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke abantu abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. niyabizwa ngezwi, nibiziwe emkhosini kaNkulunkulu, nibiziwe emcimbini wamahala. Awudingeki ukuthi ufake isudi ebizayo, awudingakali ukuthi uhambe ngemoto ebizayo, awudingakali ukuthi uyoboleka impahla zokugqoka, akufunakala imali yakho, umzimba wakho kuphela. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi, Wayesefakaza ngamanye amazwi amaningi, wabayala wasefaka isiyalo ngaphezulu, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Lesi yisizukulwane esiphambeneyo. Siyaniyala njengamanje, Nimele ubuyele endleleni zokulunga. Hayi indlela yinye kaKristu. Usifane ngomkhuleko bhuti. Baba, egameni lika Jesu Kristu siyabonga wena Nkosi uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Igama lakho Baba malingcweliswe endlebeni zawo wonke umuntu olalele njengamanje, nomuntu wake waba nobudlelwana nawe Baba, kodwa uSathane wafika wayisusa imbewu wena oyitshalile ngoba yayingahlezi ngendlela efanele. Nabo bonke Baba ukuthi ngenxa yokuthanda izinto zomhlaba izwi lahambe lasha ngaphakathi enhlizweni zabo, vuselela lolu thando Baba Nkosi uJesu, uvuselele lawo mandla ezwi elake lahlala ngaphakathi enhlizweni zabo, bakhumbule uthando nobudlelwane ababenabo nawe. Wena uyisinkwa sokuphila, ukukhanya. Bathuke Baba, baqwashe, bakhumbule ukuthi wena uyindlela neqiniso, uyisinkwa sokuphila. Baphenduke Baba, bayithuntuthe, babuyele ekhaya njengendodana yolahleko, ngoba kukho ukuphila ngaphandle kwakho. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Baba, uzubathethelele nalabo abayibuyiselayo abafuna ukuvuselela ubudlelwane nawe Nkosi. Ungabalahli, uphinde ubabenzele umusa Nkosi uJesu, bahlanze ngesigezo sezwi, babuyele Baba babe ngamadodana namadodakazi, izwi lihlale kubona. Usithethelela amacala ethu njengoba nasi bathethelela abasonayo. Ungasingenisa ebulingweni, kodwa usindise okubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane. Inamba kulabo abafuna ukubhaphathiswa nalabo abafuna ukuba nembuzo ngakho konke okuphathelene neBhayibheli, 066 566 9245. Zoyiphinda 066 566 9245. Sibonge umusa weNkosi, siphinde sibonane ngokuzayo, iNkosi mayivumile. Amen.